Zoso ntwana yami. Sure man. Ngiyamcima lo hata kusileha. Akunjani? Ngiyakutshela, ngiyamtswaya. Mpressa lo hata ntwana yami. Uphethe information e wrong man. Elinye ihata via Grootman. Ucabangani? I'm not going down. Imedi yami. Hey, usukhamisa lapho ngifone 911 letha ma. Ngiyaxolisa sithando sami. Kube bekuya ngami. Ngabe sisaphila sonke la emhlabeni. NoThemnkosi-ke indodana yethu ukhona ngapha eGoli uzoqhuba iy'fundo zakhe. Mbheke-ke sithando sami. Mbheke nobuhle wami. Hawu. Namanje busageza mfana wami yini ikhanda ligcwele intwana. Hayi hayi baba. Yazi ngile ngibhizi la ngidla amathambo engqondo. Awu mfana wami Themkosi. Ngithe yekela ukulibela uca. Susa ingqondo yakho ojamlodi. Susa ingqondo ezihlibhini namakarishi. Usesilungini manje. Usuhlala nami mfana wami yezwa. Ya, ayi ukuthi nje yona baba ugogo bengaphathekile kahle emoyeni ngesikhathi ngibhakisha ngiza la. Ayilokhu beyikhala intombi beyilokhu ikhale njalo intombi endala madoda. Athi kuseGoli lapho mfana. Kumele ufunde ungabi imdlwembe ufanele abantu abangezwa baseGoli. Ndodana, uyabazi phela banjani abantu abadala mfana wami. Okwakho ke nje ukuthi manje ufocus emsebenzini wesikole. Uma kukhona anything oyifunayo, ngikhona mina khuluma nami. Ya wena baba kunami bengibuye ngibe nesicelo ke nje la. Uthi yabona uma ngabe ngingekho matasa kakhulu ngomsebenzi wasesikoleni noma ke makwama mpela viki ngeke ngithi qhu lapha ngiyobamba emsebenzini wakho mbijana ngizama ukuthi ngizenzele Hayi, amasenti. hayi, Themkosi, angikulandelanga ukuzosebenza la. Ngikulandele ukuzofunda. Siyazwana. Okwakho ukufunda ube njengamanye amadoda nawe or ubalekela imfundo uzophila kanjani ngaphandle kwemfundo? Hawu baba ngiyaxolisa kodwa angikwazi ukuvele ngibe ukhamisa ngithele nje. Nami ngifuna ukudla ithukuthuku sami ngibe insizwa ensizweni. Angifuni ukuba edanona nje. Ndodana, ake ngiyocambalala kancane. Ngiyakhumbula kunenhloko lapha efrijini, awuzama ukupheka leya nyama leyana. Sheshe ithambe la. Hayi baba sisakhuluma awukwazi ukuthi ungavele ungishiye. Sengihambile-ke mfana. Themkosi. Ndodana kaMatafula. Ah mfowethu uZoso. Zoso. Licious. Licious. Hayi. Quarter past. Quarter past. Yeah. 10 years 10 iminyaka nyaka ilast born yala ifamily izinto awuthanda Wo wo wo. Nawe ndoda usebenza le ekhaya. yobe usibona silumelana ama-out silinda umatafula kumele azosidabulela i-payday fandana Zoso. Isebenza kanjani nalo mfana osanokubisi la? Ya mfethu njengoba ngisipana la ekhaya ngiyona angiyena umfana onuka ubisi mina anti ngithatha kanjani vele wona amakhayeni Hayi boye wena. Ngizokudabula ngempama phela ngimdala kunawe. uzohlaba ba ngempama wena amakhayeni Eh wena. Awufanelanga ngabe ula wena. Ngilindelanga ukubona la. Kanti akufuna ngabe usekhaya uyafunda. Baba, usebenza kanjani lo mfana omncane kangaka? Lo mfana osanokubisi kumele ngabe usesikoleni nje lo mfana. Akusizi indaba zakho lezo. Khipha ikhala lakhe endabeni engakufundi enkosi. Kanti ngizokutshela kuze kube kangaka wemfana. Awungishayela utshani lapha. Mhlawumbe nogogo wakho uyakufuna nje lapha endlini. Awungiphumele, awungiphumele, awungihambele man. Ngizokukhuza kangaka James. so matafula Hayi lo mfana wakho lo besithi mina maybe singasipana naye mara naye khangeleke nokubisi kuqala. Ale ntwana yakho kumele idlalele eferi nathi matafula izosifaka emadanyaneni le ntwana sifuna ukulala emanzini thina Hayi kanti ke gents lentwana le ifuna nje something ezoyikhipha busy nje for now nje. Ingqondo yayo nayo ibe busy nga something. Eh mara ijive leyo. Usuke le emakhaya uze eJozi ungena plan. Sobhayiziseka. No, izogeleza phela lentwana la khumbula ngithi ayigele nani nani. So intwana nje ezofuna nje ukuthi siyitholele something nje esheshayo nje. Ikhipha ingqondo yayo lencane busy. Akhuleka Grootman sisonke. Mina nginayo iplan yabo. Awu, usho kanjani lapho mfana? Ah uyayazi ukuthi mina mina ngijakalasha nkone ngamaqhinga. Oh, konje wena isithenjwa sami. I can count on you. Amatafula ungakhohlwa phela Thami payday fund akhulumela usidabulele. Izwane. Ayikhulu lena every Friday. Payday, payday, payday. Sizothini Hotman? Sizothini? Unobangela ukuthi sibe la ngamashankura. Oh, I understand that guys. Man, yini ngathi awuphilanga nje. Hayi afuneka. Great. Okay, since it's Friday, gents, I'm thinking of cheering you up nje sithi Brian. Danko danko plus size Danko. Danko. Brian, Abantu bewusunomuntu wena. vukile walambayo. I'm stress, gents. Up. Nozo Murato, Baby, bengicela uhlala apha phantsi ikho nto endifuna siyithethe. wa ba sera se tje ke eng bothata wa ntshosa hle Mamela sithandwa sam. Uyayazi into yoba ndiyakuthanda mos. Kwaye ndisoloko ndifuna sibe happy yabo. Baby bua hle o tshwereng Jonga sithandwa sam. Ndifuna ukuthanda nale ntwana kaMatafula uyabo. Eng o imametse mara o ikutlwa zo so tshwereng Jonga sithandwa sam, uyabona le ntwana kaMatafula intwana estraight le. Ke kena kae nna mo And le ntwana lena jonga ayazi into yoba kunomshikashika esiwuphushayo thina singamajita. And then mna ndifuna uyikhiphe ebhizi uyangithola. O re nna ke mtsame ke mathamatha le moshimane o ke sa mo tsebeng No baby jonga xa umatafula ezithola into yoba ikhona into endiyenzayo egrand maybe bangathi undirhafa double yabo then thina sibe happy more ama-levels uyandithola. Baby man ga e hloka tšhelete nama ga se ntšena what if moshimane o batla go robala le nna moo No no ha ayihambi kanjalo kaloku lo mfana lona uyamthatha wena umse elibrary from la elibrary niziphumela nibheka nemall notya i-ice cream nyana uyabo then alikho ixesha loba nirhamzane. Ke utlwe hantle na taba ya gago Ah kodwa sithando sam cela uyicingisisise le nto niyithethayo yabo. Iyona nto ugogo wakhe akufundisa yona le ukuthi ungimele ngikhuluma nawe Themkosi. Baba, kungiphatha kabi ukuthi umuntu omdala njengawe azobizwa umfana omncane ngegama. Themkosi, u10 years uyayazi indawo yakhe. Nawe uyazi ukuthi ngubani kuwe. Hawu, baba, usumdala manje. Kumele ngabe uyayazi into elungile nengalungile. Thatha lo mfana umfake esikoleni ngaloko ungazuza inkunzi malanga zeyibusiso la ekhaya. Themkosi, angizukuzwa ngawe man. U10 years ngiyamthanda lo mfana man. Injula buchopho leyo. Hayi, asazi. Mhlawumbe nami ngizoshawa i-heart attack njengoma. Edele ubona isiphetho. Thatha nayo imali yothenga isinkwa. Lungile baba. Zoso ntwana. Yonke into icaca kakuhle mhlekazi. Imkhumisi lingene intondolo. Ya, sengiyozwa ngawe. Sawubona sisi. Sisi ubuke ukukhathazekile yini khona inkinga yini? Inkinga e teng mara wena o ka se kgone ho nthusa. Hawu usho ukuthini muthi angeke ngikwazi ukukusiza ungakhuluma nami. Problem ke boyfriend ya ka man. Every time e kgotle tauwe and then bese ya nshapa. So wa bona gore o kgone ho nthusa. Kopo tsamaye hle. Ke batla ho shejwa ke moya. Hawu ngiyaxolisa kakhulu ukuzwa lokho sisi kodwa ke nawo namalungelo. Kumele uthathe inyathelo eyinqala njengalokho. Ke hlolehile ho emela batswadi nako e sa dumela. So hona tje ho late man. Ho late. Hawu manje ubona ukuthi mawushiya phansi indaba yaleli soka leli uphinde ekhaya uzoba nani. Hamba uyozehlisa kubazali bakho. Moka Moka le ka shejwa ke heart attack after utlwa ka diketso tsa ka. So haeba ka seng amohele. Ubaba lo yazi. Themkosi ndodana. Ngakuthuma isinkwa wahamba uma namantombazane. Oh, shuthi wena baba, udadewethu lo unenkinga. Uhlala nesoka lakhe manje njalo libuya lidla amankwebevu mese lifika lisina lizibethela la kuye. Hayi. Muhle yazi naye. Sawubona ndodakazi. Ahe ntate. Hawu baba ngithi mhlampane ungasumuphi iqhinga lokuphuma kule nkanankana yengwadla abhekene nayo. Awu phela umfana uma ufuna ukumsiza wena alikho icala lapho. Uyazi akhona amagumbi ayisiphe lapha endlini. Awungipheke naleyo mali engisale ngihamba nayo. Sengizoyi-odela ne-breakfast online ngoba anisathumeki Themkosi. Ubaba lento aqedwe kisho. Usho ukuthi singakhululeka. Kunamagumbi ayisipele. Cela ukukusiza. Cela sihambe khona uzosukuhlaza umqondo kancane. Emini Koraphasi. Yethi nti. Awusho mfethu. Mawucabanga mfethu le plan kamatafula nozosi izosibana grand grand. Hey ngicabanga kanjalo. Ngoba amatafula yena uclever, clever. Ya ne. Uyakhumbula ukuthi imeli kamatafula mayithola ukuthi umatafula isigebengu kwenzakalani? Eish. Yashawa i-heart attack mfethu yabhola. Nayo le ntwana kamatafula uma ingatholi ukuthi ithama layo isigebengu. Izosola ukuthi maybe yili ithama layo lenze kuleli la ukuthi libhombe mfethu. Yikho le ntwana kumele ukuthi ingayitholi le nto le ngoba yayithola. Hayi. Ngeke ingayitholi. Yazi Nozipho, angikholwa nje ukuthi ubaba wonke lo vele wakwamukela ngezandla ezimhlophe kanjena la ekhaya. Hey, le nna kgolo hle. Yo, wa tsa ke bile le lucky Themkosi. Hayi. Le se ke tlwaela mona wa tseba. Oh, hayi ngiyajabula ke mangabe ujabulile nawe. Thank you for everything Themkosi. Kwanawe ungakhululeka. Into nje wena kumele uyenze manje, kumele uzincengele kubaba ukuthi akufunele isikole. Khona uzokhula nawe ufunde ube isibonelo esihle ezinganeni ezifana nawe. Ya. Jwale se tlo etsa hore ke kgone ho ithusa ho ikemela ne. Ah. Yazi Nozipho, uke wangitshela ukuthi uma wakho wamelwa inhliziyo ngesenzo sakho. Lonto nto yavele yangikhumbuza uma. Phela naye ubehlala khona la eGoli nobaba. Mina bengihlala nogogo le emakhaya. Kodwa kwathi kusampondo zankomo nje. Kwavele kwafona ubaba. Ndithi Nkosi, uma wakho ushile mfana wami. Melwe inhliziyo. Hey kwavele kwaba muncu nje endlini. Hayi, asikisi. Asikisi. Bengithi mhlawumbe ungasuyithakasela indaba yami. Hawu. Ah, ah, asikisi eish, wa tseba ke ntho Nkosi ne. Taba ke la ka itlwaetsa ho fetisa dintho ka amohela. Oh. Awusho ukuthi naleli soka obuthi likushaya kwamancane nje usulikhiphiyela enhlizweni yakho. Sikaqala. Oh, ngiyaxolisa ukuthi nje wena Nozipho angikwazi ukuthi ngivela ngimiyeke nje ucezi phose endukwini yabona. Are you taking advantage? Oh, ngiyaxolisa. O rata ho xolisa Themkosi. Ke kopa tshwarelo. Bye bye. Awu, sawubona ndodakazi. Yebo. Why are you blushing? Konke kuhamba kahle. Nalipilo enhle hle. Lokho sokubona late. Into ebalulekile ukuthi wenze lento oyenzelela. Finish. Got it. Cool. Sure babe. Ah baby nami ndikuchecka nje akuna next yabo. Ah babe, eish, ngiya understand ukuthi why undifaka kwe voicemail yabo. Awufuni ukuthi le ntwana yakho yasemankeve izithole yabo. Moratsi, a se ke bua nnete, nna se ke ya go gopola jwale wise. Eish babe, angitsho nje into yokuthi ayi, kuyabanda lana kuyazwakala ukuthi awusekho eduzane kwami yabo. Cheka babe, bengicela uma sothola le message yabo ungifonele back yabo. Shama love. Love you. Morning. Waziwa nomusa bo. Re bitsa ka ke breakfast in bed Themkosi. Hawu kahle Nozipho ngoba mina ngidli nje ngingaphalazile. Hamba uyobeka lapha ekhishini ngizokubona uma ngivuka ngisamatasa la ngomsebenzi wesikole. Come on Themkosi. Dizame hanyane fela. Please. Hayi kulungile. Ngizokwenzela wena ma'am. Why ma'am? Oh, ngiyaxolisa. Why xolisa? Oh. Why oh? Kudlala. Ah. Asho Grootman, awuyabona iplani yethu yonke ihambe grand yabo. Le ntwana yakho ngeke kube sakuhlupha ngoku yabo. And then nathi sospana thebelele yabo. Yep. Ngazi kahle ntwana yami and ngiyabonga ngoba phela le ntwana angeke isabhayiziseka ngey'nto zesigele. Hayi khawutsho ke Grootman, ithini iplani ngoku? Plan yani manje ukhuluma ngani ngoba ngithi zonke izinto ihamba kahle. Ah nisho uba Grootman, uNozipho yazi ngimshayela ibhelasi and then akasaphenduli ama-calls wami andazi zikhiphani. Kanti ngimenze ntoni uNozipho? Oh, kusho ukuthi phela mhlambe ukukhuluma kuyazwana kodwa ke angicabangi ukuthi khona into etheni phakathi kwabo ngoba abalali even nandawonye. Oh oh hayi andakuthola Grootman. Hey ndisho uba Grootman umuntu ulala ayi-one yabo. Grootman, why ungathathi le ntwana yakho uyiserez yabo? Yena uNozipho akhona ukubuyela kimi. Hey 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 Zoso. Uyazi ukuthi i-oledi lalentwana leli labhoda kanjani? That day find out ukuthi thina senza imikirikiri. Kodwa namhlanje ibhizinisi lisamile lichachambile. Yilo lonke ibhizinisi elingcono kunawo wonke amabhizinisi la elokishini. Kodwa wena ngoNozipho nje you can't live ngaphandle kaNozipho. Awu Grootman, sekutheni ngathi nawe usuyangijikela nje. Uyazi phela uNozipho ngiyamncanya nawe uyangincanya uyabo. Ah Grootman ngimluze kanjalo nje. All right. I'll put more money. Hayi sure Grootman, amachangura niyawancanya but not everything is all about amachangura Grootman. Uyamkhumbula? Ngiyamkhumbula ubani Themkosi? Hawu kahle baba ubonakala ebusweni nje ukuthi ukhumbula uma. Themkosi mfanami, niyahlupha ukugxambukela nje endabeni enganifuni, indaba zabantu abadala. Indaba zakho ziyakuhlula zigcwele indlu nje ngikhuluma kanje. Ngiyekile nje ngamabomu nje ngayithulela. Hayi ke baba ngicela imvumo phela ngikwazi ukuvele ngicanase la emagcekeni akho usadla nhlamvana. Awuboni ke uyakhuluma ke manje mfana. Yena ubelungile. Ube umuntu wesifazane olungile. Ubehleze efuna okulungile. Ngiyazi ukuthi uyasiqaja njengoba ngize la eGoli ngizophothula izifundo zami nje. Themkosi mfana wami. UNozipho uthanda yiphi movie? Imovie. Uyabona? Ziyakuhlula ezakhe indaba mfana wami. Uyayifanela nje nendlu yegagu nje nethayo sibusiso. Imovie. Imovie. Wendodana, Themkosi. Oza ngikucebise mfana wami. Uyazi ukuthi isintu asigugi, asiyi fashion mfana wami. Isintu sithi akukho soka lingenasici. Uyawubona nje umuzi wakini lo. Muhle amabonda ayakhazimula kuhle kodwa akuchazi ukuthi akunansila la ekhaya. Akhona amabibi la ekhaya mfana wami. Kodwa ke mfana wami ngizokupha nje ngingakuxaki nje ngesintu. Ngikutshele nje okokugcina ukuthi imbuzi idla la iboshelwe khona ndoda. Ah mina mina kora phasi sami isipani simple blind blind grotpani yami ukumayizisa nje ngale uniform yesikole kube ngathi umntana esikole uyabona nawe uma sengithenseka kuba ngaze kuba ngazathi vele uyu school boy. Bese ngigcwalisa ama-drugs la ebhegini. Hambe ngiyophushela abantu bakamatafula ngiyabadilivela ngapha nangapha. Ngisho nengcose encane ngaseza leso sipani bhuti wami. Ya son, uthi uyazi ukuthi wayefaka uniform. Ah ngiyafurstana Grootman lami. Ya son, ukuthi life yakhe la ezandleni zethu. La. Hayi namanje. Senza sure ukuthi sikuphatha kahle kodwa uyalishaya ijob lakho sani man. Awubambe so. Hayi izinto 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 man Koraphasa. Yini uzosongathi akekho grand akekho nathi fanda hambani. Hawu Zoso. Ah. Zoso uyibulawela ukuthi lengane lo nozipha ngithi akasawabamba amakholi akhe idloya lengane kamatafula. Kusefutsek nina niringani senilaha inyongo nje bondaba zabantu. Yezoso. Awungitshele le ndaba yenu nomatafula nizoyifihla kuze kube kunini vele. Cheka kodwa pastor. Yabona mina mfowethu ngumjita ngispanela amajita yabona ngikho selfish mina. Imagine izithole nje lentwana kamatafula ukuthi umakoleta wayi wayi wacishwa inhliziyo nje. Isipani siyaphela bafethu. Lahani ke qhubekani lah. Ah plus lezi ezasemahoxa ena style bro amishaya njengenkukhu. Ayuse nazi neplazana lesi izomraqisa ama twins lo mntwana. Yo, kuseni nina futsek nina. Uyazi nina niyangicasula. Zonibamba ngesicima nina bolova. Ah yini manje zozo? Hayi gogo uzwakala ungekho nje kahle emoyeni. Kanti ah, ntombi endala ungakhuluma nami mina nje mangabe kuyindaba ezimbi ngizozama ukwamukela ngidlulise. Ehhe ngiyalibona iduna leli siqhenge umngcwabihlehlile lo ozalo uJamludi. Hayibo gogo usho ukuthini muthi umngcwabihlehlile ufile? Gogo ngacela uNkalankala ngaphambi kokube ngihamba ukuthi angibhekele zonke izinkomo zikamkhulu ukuthi mangabe kukhona egulayo noma enenxeba ayithobe ngomuthi lomgadankawu shuthi avaza ayixake nje. Solo inyoka. Ngiyabonga gogo ukuthi ungasile. Yazi umngcwabo hlehlile bekuyiyona nkunzi ebengithi ngifuna ukuthi uma ngabe ngingena naye ediphwini kukhala iy'nduna kodwa manje ugogo ngitshena ukuthi ufile. Oh, Themkosi, wena ga dintho tse ngata tše o ithatela fela dikgomo. Iy'nkomo yikamkhulu lezi yawufa le nduna Nozipho. Washo lo ngokwakhe ngaphambi kokwaphangalala. ukuthi uyishiye ezandleni zami manje uma seyizovele ifisa okweyimpukane nje kuzoba sengathi mina ngiyisehluleki angikwazi ukunakekela imfuyo yakhe mani mamela mona ga ke sa dikgomo tseo tsa ntatemolo wa gago pela di-business tse ngata fela wa bona ah lalela nozipho iy'nkomo ilona phawu lobumnumzane loo nto isho yenye nje izinto ezenza abantu bagcine sebephenduka imbhunguka bengayazi nemvelaphi yabo Maybe ke tse beterenyana ka tswa sa kgutleleng hae. Wazini-ke wena ngembhunguka ngoba phela wena ukhule khona la eGoli. Awu, Themkosi, anke go bone dikgomo tsa ntatemono wa gago di teng mo Goli. Batho ba kgutlele morago tje ka baka la kgomo e i-one. And ke na le yona. Wena hana ba. Ngivakashele. Ngiyajabula ukuthi uyangikhumbula. Ha, ngiyaziqhenya ngawe mfana wami. Mama, ngicela ungabisahamba. Ngiyakucela. Eish. Ngisayancelisa umntanami. Uyakhala la ekhona. Usesigodini sosizi. Hayi bo mama. Yimina ngedwa nje umntwana wenu nina nobaba. Yimuphi manje lo osukhuluma ngaye? Hayi. Ungazikhathazi mfana wami. Ngizokusiza. Mama, ngicela uphume ekhushini. Ngicela ukhulume nami, ngiyakucela. Hayi. La ngihlala khona abangivumeli ngikutshele konke. Kodwa engifuna ukwazi sokusiza mntanami. Mama, usuke waya nje kobona ubaba. Ngiyazi uyakukhumbula futhi ngakuthokozela ukukubona. Inkinga mntanami, angikwazi ukungena ekamereni kababa wakho. Uhlezi ezivalele futhi kumnyama ngaphakathi. Angikhoni nokungena. Mama usho ukuthi wena unaso nje isikhiye sokungena ekamereni likababa. Ah. UShange engakusiza ukuthi uthole isikhiya sokuvula ekamereni kababa wakho. Ubani uShange manje mama? Hayi, sekufika isikhathi sokuthi ngibuyele la ngihlala khona. Kodwa-ke mamela la mfana. Ungayithi vu emntwini ukuthi bengikhona ngikuvakashela. Ngisho nakubabakho uyezwa? Mama, ngicela ungangishiyi ngiyakucela. Mama. Mama. Ma. Ma. Mama. Mama. Ma. Themkosi ndodana, kwenze njani ngoba kuye unganamile nje kuseni kanje? Oh, shuthi ngilale kambi. Wena ulale kahle? Hayi ngilale kahle mfana, angibonanga lutho. Mfana wami, awukhulume nami. Kwenze njani? Yini lento ekukhathazayo? Ngiyaxolisa baba, yazi ukuthi ngilokhu ngicabanga nje. Ngiyakubona ukuthi khona lento ekukhathazayo. Yini? Mhlambe khona into yesikole okufuna ngikufunele yona mhlambe? Ah, ungakhathazeki baba, konke kuhamba kahle esikoleni, ungasikhathazi nje. Ndodana, angikwazi ukungakhathazeki ngikubona nje ukhathazekile kanje emehlweni. Khuluma mfana. Eish. Yazi baba nginokuba namaphupho engingawaqondi nje kahle kulezi insuku. Mfana wami, ukhathazwa amaphupho. Awuboni ngani ukuthi inyoko le? Awufuni ukutholele something mhlawumbe ukuhambisa isizwe? Baba, ubani uShange? UShange engimaziyo wendodana ilola ephiri okhenikhe imoto. Kwenze njani uhlanganisani noShange Themkosi? Hayi. Ungakhathazeki baba. Awuboni ukuthi mhlambe utholele something yokuphalaza? Baba, ngithe mangabe ngifuna ukukhipha inyongo ngizosebenzisa umhlonyane lo noma umfusamfu. Angiyazi bangibize uwe Demtafulasi, Demtable Mountain, Dem Holiday Destination, ezinye zabo dogish. Suke kukhona into ehambayo, ara sithini plan vandag. Awuthule lo rubbish osekhanda man. Ya, wazini wena ngamaplan. Into yakho kufuna ukuthi uyenze, ufuna wenze lento engikubizele yona, finish. Angiyaxolisa amatafula. Awuhloniphi umthetho wakho wena, ne? Bese ngixolisile amatafula ngiyaphinda futhi ngiyaxolisa thama lami ngeke ngisaphinda. Uyazi ukuthi nginengane engaphe kwakho. Ayikaze nangelilodi ilanga yavuka ingibize ngegama, wena ukwazi ukungibiza ngegama. Angiyaxolisa thama lami mara hlezi kubiza ngegama ungabi nejive. Sekushintshephi no time. Eh, umthetho nayingane zala eGoli anihloniphi. Inhlonipho nje into engekho nje imfundiso ukuthathelaphi ukuthi ubize indoda enentshebe nehwanqa ngangami ngangegama. Ah sengizobamba umthetho thama lami ngeke ngisaphinde ngikubize ngegama. Timer lokunuka. Baba man. Yo. Ngiyezwa baba. Lalelana na. Kusasa nginelinye itikiti engifuna ukuthi ungimashisele lona lapha eGlen. Siyazwana. Yebo yebo. Ya, angifuni kodwa lokhu kubhayiza kwakho nje. Kulamalanga nje angisakuqondi nje. Usungibhayizela kabi. Siyatholana. Ayebo thama ngeke ngisalahla umlilo thama lami. Kumele utshele intwana yakho nayo ibe khona emshikashikeni yekele ukuba umsila kaNozipho manje. Ungena ngaphi ke manje uThemkosi kuyo yonke le nyova nyova? Angikubizelanga leyo nto mina. Ngifuna uzokwenza lento engikubizele yona. Angilandele. Sawubona mama. Smile baby. Awu baby. Kutheni ngathi awuchilekanga nje sikhiphani? O ntshwareng? Ha ke tsebe na o bua kang. Kgale ke le tjamose. Jonga baby. Ndiyayazi into yoba ibingeyopleni yam into yobulale phaa kuloo Themnkosi. Besithi thina uzawuba ngumhlobo nje wakhe uyabo. Zoso, ke tsa ntho tshwanetse ke e etse mona ke ntho o ntse o e batla. Ha o fe tjhelete ntate wa Themnkosi. Uyandipha baby but jonga uyazi kwenzeka ntoni le nto ayikho ngale ndlela uyicinga ngayo uyabo. Baby tsheka mara asikubuwaneti nna ke ya gopola jwale. Hayi, ithole motho for time being. Ayikutlwa mara o reng? Oh, uyamthanda ngoku Themnkosi. Ah, bathong, a ka tjho jwalo. Ngoku Jo, wa tseba keng Themnkosi o nkopile ke mohlatswe sheet tsa bethe ne. Kopo tsamaya. Amashiti ebengcoliswe yintoni amashiti? Bathong Zoso. Jo, ah. Kusuka namhlanje Themnkosi mfana wami. Cela ungaphinde ube umcondo wakhe ekamereni lami ngingekho. Ngiyazi uboneni lapha. Kodwa ke lento oyibone lapha ayichazi ukuthi ungibumbele umlomo. Ngikhuluma nawe nguyihlo ngikuzala mfana. Ubazi. Ubazi ubani? Oh, ngisho uma baba ubazi yini ukuthi umyeni wakho uhlala nomkhono wekati la endlini. Uyazi ndodana ukuthi umama wakhe ebengeke ayivume lento. Kodwa ke ngithe ngokwazi ukuthi ngobuze ngapha. Ngcono ngibeke eduze lento ukuze ngikwazi ukuthi ngikuvikele. Baba awukaze wangitshela nangelilodwa ilanga ukuthi asiphephile la endlini. Futhi awukaze ungitshele ukuthi unesikhala esiyingozi kanjena la ekhaya. Injumbane baba. Themnkosi. Angithi ngoba ngikukhuphulile ngikulethe ngapha eGoli. Ukuphepha kwakho kusezandleni zami mfana wami. Into nje ukuthi ngikuphephise leyana. Akusiyinto yokuthini. Uqaphele baba. Uma bengeke ayivume yonke lento le. Basobhaka ungangenisi amanzi endlini. Ungakhathazeki wena. Wena nje into okufuna ungenzele yona nje ukufocus ezincwadini zakho with all your energy mfana wami. Weza ugogo akayiqhenye ngawe. Fane nami ke mfana wami. Hayi. Mina ke bayazi ke bonke bengikhula nabo. Okutshela basha bonke emakhanda season ne season. Hayi angikuphikisi. Kodwa ke ngelinye ilanga ngihleli nomkhulu. Umkhulu akangitshela ukuthi esigodini sonke uyena oyivalile ngenduku. Gwiqiqime sesisemadleleni kukhala unkalankala. Uthi unkalankala akekho umuntu oyengathinta ubaba wakhe ngenduku. Yini naso asingekho asazi baba. Uyazi phela ndodana ukuthi indoda nendoda iyeyilwele ukuthi isithunzi sayo sihlale simile nje kuze kube phakade. Manje ke nawe nje ngoba ukhula uyokhula utshela abantwana bakho okunye nathi esingakwazi siyobe singasekho lapho thi. Awusukani madoda. Ekuseni. Grand cha. Sizwane konje ubani uzosa? Umnandi boss. Hayi inkinga isingafika nawe nduna konke kuhamba kahle. Hayi grand mfowethu. Ekuseni mfowethu funa kube careful wena. Utheni ubhamba bhamba ingathi kuse KZN nje apha. Hawu usho ukuthini manje ndoda mothi ngihamba ngibhampa bhampa ngoba ngihamba ngale ndlela ebengivele ngihamba ngayo la. Jonga wena, yabona ngumgwaqo lo hamba kuwo. Kune pavement. So wena funeka uvaye kwi pavement. Unless akunamoto la. Hayi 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 ndoda uyibeke ngenye indlela ngizwa kahle uthini. Cheka mfowethu. Uyabona amagwinya aphethe ngawakho ngawadla mfowethu. Into enitsho iyi-one awadla amagwinya engengowakho uyangithola? Kanti ubhunga kangaka nje ukhuluma ngendaba lamagwinya. Lalela Zoso, yabona mina amagwinya mfowethu ngiyawathanda yabona. Ngesima ngifike ekhaya ngifike ngiwangenele amagwinya ngiwadle. Hayi kancane futhi. Mase liqala Okay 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 futhi asiyeke le ndaba amagwinya. Ujola nabani apha ekasi? Ubani mina? Undivile. Nozipho. Hawu Nozipho ungabheka lapha eNorox eshalofini usho ukuthi iphelile. Kulungile ngizokwenzela wena ba. Enhle why ungasafuni ukuxova le new vele? Ukhuluma kanyuke efeng ntate? Ngikhuluma ngemali lento eyenzakala la ekhaya Nozipho. A ke bone se lebaka nna la gore ke nne ke patale ho khipha di-secret ka tlong ka mo. Nozipho, uma ufika la e-arrangement kwakungesikho lokho. Yini uyamthanda? Ha ke utlwe ntate. Ngithi uyamthanda na? Hayi. Ne ke sa expecta question eo tswa ho wena. Lalela. Lo mfana lo uzoso usakuthanda. Sizomenza njani? Ayi wa re tla nna re mmone. Nozipho, angifuni lo mfana uzoso uma efika la acanga ukuthi ngikushaya ngenkawuza. Why he o sa fe Zozo tšhelete wa he a lo reka bo magosha kwa? Ewu. Kushake lokho kimi Nozipho. Hayi asikisi ntate. Anginika glass lapho ngifuna ukuphuza amanzi. Danko, shafele. Hayi wena mani uzozungimisele ngenhliziyo nje yini? Enhle kushuthi isifo sala ekhaya vele ukuthi manibona into ngathi ayikho mjojo nimelwe izinhliziyo. Ubanike ke wabona into wrong wasemelwa inhliziyo la ekhaya. Mfethu akuzelanga indaba mina la. Awusho 10 years. Njengoba uthi uyasebenza nje wena lapha kubaba yini lo yenzayo emsebenzini wenzani? Ngeke understand sibala. Lalela 10 years. Yazi ingane engangawo mfowethu usesikoleni zakhe kusasa lazo. Mhlambe nawe ungaba yipresident yakusasa nje kwazi ba. Mfethu awubambe nazi into zethama lakho. Ngicela ukungigayela lona mfethu. Lalela ke 10 years. Sure. Education is the most powerful weapon ndoda yezo. Athi mkhosi for mina isikele mfethu si useless mfethu. Bambezela. Niyageleza nigeleze uma befika kuma matric abanye uma befelile mfethu bayasihenga. Uyabo ukuthi kubambezela la yini. Hayi kuyinto embi kakhulu ndoda. Basuke bexhamazela nje benza izinto ngamawala. Nawu se university uma ubuya isipani dololo. Uyabo? Hayi phela lalela ndoda kusuke kusamele umuntu alinde ndoda kusuke sezofika isikhathi sakho. Hayi the Nkosi bro wami ngi-right mangilawa amatafula mina mfethu. Ngiyakwazi ukufika nesinkwa edladleni uma qhiza lala dlini. Hayi bro wami. Sorry. Uyabona kodwa baba. Ngifuna ukuthi uma ngabe sesivalile ezikoleni ngeke ngihambe nawe. Siye sithi nje quku likabhanana. Phela ugogo ayimphathi kahle neze lento yakhe ukuthi ube umbhunguka. Awu wendodana, usho ukuthi sengiguge ngaka ngiyimpunga nje. Sengaye emakhaya futhi ngilandela imsila yojamludi kodwa Themkosi. Hayi phela baba ngisho ukuthi uye khona into kafuthi. Ukuthi nje qu kanye uphinde ubuye ukhothwe idlozi yabona uphinde uthi qu uphinde ubuye. Hayi into kafuthi. Hayi Themkosi mfana wami phela amakhaya asa sekahle nje for nina nisathamba thambile mfana wami. Ubanje ongangisiza ngemali sengijwayele imali kangaka mfana wami. Niyahlupha njalo baba ngoba mese nilibambise kwagoqanyawo niyindleko zethu. Awungitshele nje baba. Yini le ngakenza umama amelwe inhliziyo ekade ehlala khona nawe la egole nethezekile kumnandi. Themkosi ungena ngaphi kunyoko kuyo yonke ke lenyova nyova okhuluma ngayo. Or wenza ukuthi angaze ngakuthinta ngemvubu wena mfana. Hawu manje baba wasu Or awusazi isithwebu sami wena mfana. Wasuthetha manje ngishaya amancoka. Angizwani nomuntu okhuluma into angayazi. Ngithe dlala la. Ngicela uNozipho akwenzele itiye. Dlala amaphepha la. Baby, ke kopa o atamele tu. Sithando sami, sheba ke o tshwaretse present. Zoso wena present. O tlo nong tshwarela di-present. Oh, sithando sami ama-levels, levels baby. Andithi ufuna sikhulise uthando lwethu. How okay. Eish. Zoso, thank you mara kopo tsamaye le yona hle ke tla hle ke lata late. Oh baby njani ngoku? Awusandithandi na? Ke a o rata Zoso mara hle ke a kopa kopo tsamaye tu. Okay sithando sami. But sithando sami bendithi mna nalo mfana nizokwakha nje i-friendship. Jonga awusafiki nasendlini kungcola namashiti ngoku. Enhleke zikhipha noZipho nawe nale ntwana. Ke etsa ntho e ba ntho e batlang ke. Ntho o nkopileng ke e etsa ke. Jwale o mpatlang? Ndiyatsika mratuwa but ke bekune-terms and conditions kuyo yonke le nto le. Zoso ye. Sithando sami. Excuse. Nozipho baby. Sithando sami qhubeka ntoni bakuloyile. Yarr, Le ntwana uthe inkosi yamrhamza lo mntwana. Yini Nozipho wasuma umathiboza manje kwenze njani? Kgathetse Themkosi. Ukhathele ukhathazwa yini manje? Kgathetse ke ntho e nngwe le nngwe e etsahalang mo ka tlung. Hayibo, awukahle Nozipho khuluma nami khona into ekuphatha kabi ekhaya mhlawumbe ungakhuluma nami. Nozipho. Hawe. Mama, yini wafika ngolaka kangaka namhlanje kwenze njani? Ngenziwa wena mani. Ngeke ngifike ngikuvulela indlela. Ujike futhi wena ungafuni ukuhamba ngayo leyo ndlela. Ah, mama mina kubabushange ngizothi ngizothi kubaba ngiyaphi kubabushange. Ngizothi kubabushange ngiyonzani ngoba babushange lo akangazi futhi nami angimazi. Be careful my boy. Uma ngikuthuma kuyofuna uhambe ngayo yonke leyo migomo engikunika yona. Uyangizwa ukuthi kuthini? Ngale kwalokho uzongilandela. Hayi hayi mama mama ngizoya kubabushange. Ngizoya kubabushange mama. Kuhle. Mama, yini engathi uyameya nje ubaba ngikaze nje ngizwe ethi ngivakashele. Ubani-ke loyo eceleni kwakho? Oh. Lona uNozipho mama. Futhi isoka lakhe belibuya lidla amankolwethu mase lifika limthela inkanvasi. Uyamthanda? Awu mama iyakhula inhlanzi akufani. Eish, sekufika isikhathi sokuthi ngihambe manje. Ulingeke wena ungayi kushaya. Kuzofika umfowenu la ezokulala. Uzohlala naye le esigodini sosisi. Hawu mama ngizoya ngizoya kubabushange lo ngiyakuthembisa. Mama uyangishiya futhi. Hawu mama. Ma. Ma. Yo Zoso out yami. UNozipho usengaze akushiye kanjalo nje mfethu. Hey mfowethu. Lo muntu lona uyazi akasaniringisi noniringisi oku. Yasola le bhara seNatal imdlisile ubaby wami. Awutsheli ivaro mina mfethu anginayo nane advice kule nto yakho bro wami. Ah khululeka boys. Mina nalo muntu sidalele wena lo. Khona sekuthini yakho izodla ipudding. Inhle kumatafula kumele asikele intwana yakhe mfethu ukuthi yiyo lesijeja yiso lesijejane mfethu esabulalisa ioledi layo mfethu end of the story mfethu. Ah ndoda hey sibambe ziqine hey umatafula incanywa blind blind la ntwana le and akafuni ukuyiluza yabo. Imagine xa inozithola le ntwana ukuthi ngumatafula abhodisa oledi lakhe. Ah ndoda hayi hayi kuzoba blind ijive. Manje wena uncamela ukuthi ungaze uluze insayiza yakho ngendaba yokuthi uvikele ifamily kamatafula. Eish mfowethu mase ngiringa iva ndoda. Yangicasula la idea ngiyabo. Kuvela ukuthi letsozi ngibambe ngenqindi one time. Hayi faka ibhola lomlilo lentwana mfethu. Hayi mfowethu ungaringi kanjalo. Uyamazi phofu matafula. Matafula mfowethu xa nozithola uba ndim wenze yonke le nto lena ngandifaka phantsi kwesitimela ndoda kuphele ngam. Hayi plus umatafula unenye inhliziyo sibalo unenhliziyo eblind lo baba lo angakufaka phansi kwama-truck ahambayo mfethu akuganda kuganda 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 kushiye kanjalo. Ah mfowethu usiringa senginento engapheli. Mina ngifuna imedi yami back mfowethu. Ngikhathele le ndaba. Mina mfana nginesiphiwo engasiphiwa ogogo bami ukuze ngisize abantu abafana nawe. Ngiyakuzwa ke baba. Umama wakho usekuvakashele kabili angithi? Iqiniso lisho njalo impela. Yazi okokuqala uke wafika nje naye sahlala kwaba mnandi. Kodwa ngithe mangithi ngizekela ubaba ngalolu daba. Ubaba wavela wangitshela ukuthi hayi inyongo nje mhlambe kumele ngiphalaze. Izinto ezifana nalezo zingozi mfana. Kumele uzisukumele. Ushintshiswe yini umqondo? Yazi baba izolo uke wafika ngolaka. Wafike nje wangivusa ngempama engitshela ukuthi yena akazwani nengane engezwa. Kodwa manje into ebisiba inzuka ayike uthe seyiphenduka sefulathele lapha ngiyabona umhlane wakhe ugcwele igazi. Angiyazi ukuthi yenzeka kanjani lonto. Oh, kini angithi akekho umuntu oke wafa ngesikhali noma ke mhlawumpe washona ngengozi yemoto. Hayi baba sengingabe ngibhula iphuku ke lapho ngoba nogogo nje akaze nje angizekela indaba ekanjalo. Awukaze uzwe mhlawumpe ekhaya bekhuluma ngenkomo noma imbuzi egulayo. Hawu imali. Uyazi ugogo ke wangithinta phela kulezi insuku eziphelile wangitshela ukuthi iduna leli siqhenge lesi umngcwabhlehlile ufile. Uthi usole inyoka lapha entabeni emhlongamvula kodwa manje into emxakayo ukuthi ubopha phela inkomo baba mangabe isole inyoka ayiphumi gazi ayophi. Uvuyelwe wokhokho wakho mfana wami usobhole esikhova. Bekumele ngabe wena lo oluse amadada. Hawu Nkosi yami kanjalo nje. Yazi ugogo wakho ugogo nomkhulu bakho bayakuthanda. Manje babona uhlala endaweni engcolile. Manje benza amasu onke ukukuvikela. Imake baba ngisaqondile la usho ukuthini ukuthi ngihlala endaweni engcolile ngoba mina lapha ekhaya ngihlala nobaba. Ngizokunika isiwasho nezinyamazana. Uyofika uyishise njalo umulala. Lokho kuyokwenza kube nobulungiswa ekhaya. Hayi baba ngiyakuzwa kodwa ke khona kwesekufuna ukusala la. Uyazi njalo umama mangabe kade engivakashela. Behlezi ezongitshela ngendodana yakhe yasesigodini sosizi athi ujaha ukuyoyincelisa manje iyangixaka nje lonto ngoba phela imina ngedwa indodana abe nabe nobaba lapha ekhaya. Lowo mntwana wasetshenzwa esaseswini sikamama wakho. Uyafuna nikwe igama umfwenu loyo. Manje wena babushangu uyazi ngalowo mfowethu loyo. Asambe siye esigodlweni. Khona ngiyongibulela okunye. Hayi, lungile baba. Ake siphikelele. Nosipho! Nosipho! Zoso, ungena nezivalo nje mfowethu kwenze njani? Matafula, ndidiniwe le nyongo yenzekayo apha. Mamela Zoso man, yehlisa umoya. Iye engojeni ngizokuthola khona. Engojeni, andizuya ngojeni mna. Futhi sandithi imethi yami izokhidla la jikijiki sengimakoti. Hey hey hey, yini wena ndoda? Umsindo omngaka ekutheni kangaka wani? Yona kodini, sakutheni senza itsotso plastic nje. Lalela man, yehlisa umoya. Matafula, andizukwehlisa moya apha, ndizolanda imethi yami. Hayibo, wena ndoda ufika uzokhahlela icabha lekhaya, uzothethisa ubaba emzini wakhe. Manje ungibiza ngezibhanqi engingazazi ukuthi uzolanda yini ngani kwenze njani? Yona sana, sakubamba ngesicima lokho ungene ku-N3 uyoshona e-KZN ngenyawo fast. Andizangakuwa apho ungazondiqhela kakubi. Wena wanini iphuhlo ngamehlo nje ngathi ngimpuku banje unoxhaka kuphambene. Nkosi hle kopo explainela. Themkosi, ayikho into azoyi-explaina la uNozipho. Lo Funa hambe la. Oh baba umencane. Hey nawe zosa umencane. Ye wena, yemazi lo. Naze nokhuluma nakhuluma. Yona sana, ungalinga kanjani nemethi yami? Zosona ke mrata Thembinkosi hle. Hawu phambene. Hayi uphele mani lo msindo la kwami. Thembinkosi ntho ena tletla gafela e ne le plan. Wentombazana. Khuluma noZipho. Toto ke tsotsi. Hey wentombazana. Khuluma noZipho. Hantle ntle gore mo qeteletse hloketse tje. Ke bane ba utlwile ba bua yena le se ka tsotsi lo bolaya. Thembinkosi ndodana. Ngizoyichaza yonke lento. Uzoyichaza ukuthi umama ashone kwaba iphutha lakhe angithi. Yazi kusuka inkungu emahlweni ami yona yonke usha ngento okhuluma ngayo le angithi. Umthakathi nje lo waziwayo endaweni nje. Ayikho leyo nto baba. Yazi baba usumoshile, usumoshile impilo zabantu, umoshile impilo zalomndeni lo. Awusho uyazi ngengane yakho uphuma esini samanga ngithi. Baba sasethunzini okufa ngenxa yakho nje. Ngiyaxolisa mfana wami. Uyabona into osuyenzile wena. Ngikusebe ikgethelo tata. Sithando sami, ngicela sihamba apha. Ona ba ke ya nna Ngiphume lo msindo wenu, naniphume lo msindo wenu nani nina ngirasela. Sona isikhathi sakho lesi baba. eh? Isona isibhamu sakho lesi esithatha impilo zabantu ngendluzula ngithi baba. Nkosi. Baba, uma ngabe hleze engivakashele ebusuku, athi kumina usaba ngisho ungena egumbini lakho kumnyama. Shuthi konke lo mgcola wakho ubone sengale kwethuna ngithi baba. Thembinkosi hle. Kopo thusa moya hle. Yebo ngithemkosi wena. Futhi nina nibo two. Hambani la. Manje. Nna nka se kgone. Hayi bo ngobani? Pregnant. Umithi. Ha! Baba. Baba, baba. Baba, baba. Yo. Hey, so sobe siyambulance man. Baba ngicela uvuke baba ngiyacela ngiyacela. Vuka. Nka get attack. Hayi ntwana yami. Baba vuka baba ngiyacela. Baba. Ngithume bafowethu bafowethu. Hamba kamanzi naziba ha. Baba ngiyacela ngicela uvuke. Baba ngiyafunda. Baba ngiyacela vuka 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 baba. Naquthula amehlo niyabani nina. Baba ngiyacela baba ngicela uvuke baba ngiyacela. Baba baba. Baba ngiyacela vuka. Baba. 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 Gogo. Ngena. Ekhaya khona isikhunta samashobolo. Kwasisu sakhe naso singase sichitheke. Shaka. Dumakude ngisemakhandleleni ngizilile. Ngizilela ubaba. Manje uzongitshela ngezise ingase ichitheke manje ekubeni uNozipho uhambe wabona udokotela. Umfowenu naye akathandi ukuhlala la ekhona. Baba ngicela ukuthi ungichazele ngalo mfowethu oloku ukhuluma ngaye njalo nje noma wayehlezi ekhuluma ngaye. Ubaba wakho mfana into ayenza wabona inyanga ngenhloso yokufuna ukuceba. Ukuthwala. Mfana wami ingakho kwadaleka lenhlanekela yokuchitheka kwesisu ngenxa kababa wakho. Ngalobula abenza wabona inyanga ngenhloso yokufuna ukuceba. Imake baba, usho ukuthi ubaba wathwala ngomfowethu omncane osasesiswini sikama ngenhloso yokuthi yena adlondlobalise amabhizinisi akhe. Yingakho ke ngila. Oyihlo mkhulu bakho bangithume ukuthi ngizogeza lo muzi ukuze kuvikeleke umntwana wabo. Manje baba uzodingani ke nje masiyesuka. Lokhu esokwenza manje sehlisa ulaka lamfowenu ukuthi ayeke lengane esesiswini sikaNozipho. Ey manje ke senza njani ke ngithatha ifoni mhlambe ngifonele ogogo bakhuphuke beze ngala nezihloko mhlawumbe ngicela. Cha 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 cha. Asikho isidingo sezihlobo. Okunye sokwenza masenikhumule inzila. Hey, ngiyakuzwa ke babushangi kodwa ke sike bese sigawula sibheka ke la kungabe sekuphambana inkomishi. Asinaso isikhathi masiqalile. Oh. Hey ngiyothatha impepho ke ngapha egumbini lababa mhlawumbe. Eish. Eish. Usungenzele elikhulu. Akusaxhawulwana ke futhi akubonga. Hayi. Umsebenzi wami lo mfana. Ngawunikwa ogogo bami. Kanti ngiyaziqhenya ngawo. Eh, hayi muhle, muhle impela uphaphele igwalagwala lokufanele inkosi. Hawu, uNozipho lo yazi phela bengithi ulalisiwe namhlanje. Usho ukuthi bamdedele. Dumelang. Yebo mntanami. Themkosi. Nozipho. Ngikabelweni. Kanayo ungakhululeka, ungakhuluma nje ukhululeka ushange lo. Kade ezogeza lo muzi. Okay. Um Sepetlele ba itse ke batlile ke thole miscarriage. And ngwana ha boemong bo hantle. Kwangcono ke uyaphila. Hawu kwangcono ke makunjalo. Usho ukuthi umcimbi uhambe kahle. Umcimbi. Hayi ngebantu abami anginishiye. Niyazi nizongithola phi mani ngidinga. Awushanga. Izobonana. Usuhamba kahle. Ngizophinde ngikuvakashele ngelinye ilanga. Themkosi ke mcimbi wami. Yazi Nozipha ngikaze nangelilodwa ilanga ngacabanga nje ukuthi ngeke ngehlelwe lesimo esingehlelile la ekhaya. Excuse. Manje indaba kaZoso uzoyithini? Phela ubonakala ebusweni nje ukuthi usamshaya kwamancane. Zoso ntho baba ha re Yabona. Nozipho ngeke nje izisebenze lento le. Tlo sebetsa Themkosi hle ke o tshepisa. Excuse. Nozipho. Wena udlala uZoso udlala ubaba ukuthi bazongena le khanda lakho manje nami uzoyitshela ukuthi angiphusile. Yazi Nozipho ngisukele kwelikaBhanana ngithi ngizozakhela impilo engcono la eGoli kodwa manje nanonke nje ningiphendula isilima. Excuse Themkosi. Asikisi. Excuse. Nozipho Kade ngihlupheka phambi kwakho la ubona izimo ebengihlangabezana nazo nawe uzo-add inkinga phezu kwenkinga nje uyazelamanisa. Nkosi sikaba umaskisi. Noziphona uyafana nje nawo bonke lamantombazana ale goli man. Oh. Mantombazana goli. Themkosi ke tsaya mantombazana goli nna. Nako jwetsitse nnete. Even your own father couldn't tell you the truth. Mara nna ba jwetsa nna mantombazana goli. Nozipho lento ngeke izisebenze nje. Nkosi tlo sebetsa hle ke a o tshepisa. If ha re makhaya if tshwanetse re tlamehe re ye hle ka o kopa le nna ke a o rata motho wa ka. Kuzomele uye endlini uyocambalala. Angazali imali umntwana. I've been grinding on the Sunday, nothing changing on the Monday. Telling my need on my mind, never sleeping on the workday. Get it, I get it, I get it. Nobody can take it away from me. I feel like I'm Tony Montana. Say hello to my little friend. Dream up, put your dreams up. Middle finger if you say some. I've been goalkeeping my dreams. Nigga, I'm Tony Montana. I'm calling Diego sengiphethe ngwenya nga-2. Then shout out to AD, shout out to Psych. Niggas, I never change. I'm still the same. I'm dropping bars like it's a juice bag. My niggas, I never change. I'm still the maker like Randy. Man, I'm the maker like Randy. Bitch, nigga, pull up a pen and step aside. This is a dream up. This is a dream up. Push is fine. I'm not the best. I'm tryna be fast. I know it's gonna be fast. Who mind you not to send to kinda shit. So what are the numbers of shipping? Tell me the name of a team that you push. Yeah. I'm not afraid. What you can say?